Hi there, Sanbanani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for your love and support. I appreciate you. Ngutholile kumbuzo obemningi kakhulu nje begcwele lo mbuzo bengilobo ngihlangana nawo. Ngizophendula ke ngothando nesithembu. Kodwa manje ngifuna ukuqala la i-highlights nje yale episode ebesigcina ukuyibona. Ngizothi phansi kaMpilo namazwi kaMseleku lawa ewabhekise kuMpilo ebonga Makhumalo. So ngizodlula lapho ngifunde ukuthi uMseleku utheni or ngikutshele if awubukanga ke wena. Don't forget all beautiful things Makhumalo has done for you. I myself don't think I would have raised Mpilo the way Makhumalo has raised her if I don't mention that in her present or appreciate her in the present and in the present of other wives, of others and my wives, I would have failed Makhumalo. That is so true. I want Mpilo to know that what she is today, she wouldn't be if she was raised by a wicked woman or stepmom. Siyabonga baba Mseleku ukuthi uwadlulise lamazwi phakathi kwabomama bonke nezivakashi bezikhona. So umbuzo ke uthi, where is Mpilo's mother? Or uma kaMpilo uphi? Akamenywanga ngani? Hayi. Awuthi ke ngiqamba amanga ke. Mina ngizothuma kaMpilo mhlambe naye uhleli lokuncane private. Yabo? O uma kaMpilo ubusy asazi noma kamenywanga. Uma kaMpilo bekhona ikhamera yona ayimvezanga. Kodwa ke bodadewethu mina Uthando Nesthembu ngibuka ngale ndlela obuka ngayo. Yabo lokho kuvela ku-TV lokho engikubonayo. Okungavelanga akuvelanga. Okutrendayo ngiyahamba nami ngiyofunda mase ngiyabuyela back ku-episode ngibheka ukuthi hey labantu laba bakhomenta ngani. Ibikhona yini leyo nto obayisusele ekhanda yabo? But ngibuka nje ngalama minutes e-TV mase bekuphelile kwangena abanye angisazi ukuthi ke kwenzakaleni lokho kungavelanga. Ya nami ngibuka lokho okuvelayo ongavelanga akuvelanga angizucreate ke ibeef engekho mase ngiyaboshwa ngedwa naniqhubeke nibuka Uthando Nesithembu ngoba phela manje mase ngivundulula izinto nje ngisontsele ekhanda kuzothiwa lo ntombazane lo unamanga bengishaye ngoma 500,000 anginayo minimal anginayo imali yokuthi ngikhokhela amanga engiwaqambile. So sikhuluma ngeepisode sifaka amanga amancane lawa understandekayo. Yabo lawa amanga lawo owazwayo nami engwazwayo. Hey singawafuni lawa amakhulu. Khona enye comment nje engiyidelethile ngithi hey lo sisi manje sekwenze njani? Ngivele ngathi lo angivele ngidelete ngoba ayikho into engizoyiphendula kule nto ayishoyo. Nanokuthi ke phela mangenzeka ukuthi ungumakhelwane ususasa ngomoya wokuba umakhelwane uzohleba ngoba wazi izinto eziningi. Hayi makhelwane hleba nabanye omakhelwane thina sibuka i-episode la sidlule kanjalo. Okay ke bye.